Sawubona ma. Awusho-ke ntombi, usuyazenzela nje manje. Sekugagu uhamba noma inini, ubuye noma inini, awusabambi nje kule nsuku. Kwamanje nje njengoba ufika, since uhambe izolo angikwazi ukuthi Ish. Ma, ngiyaxolisa kakhulu. Yazi nje ma, eish, nako lokho akusiko ukuthi ngiyayiqhenya ngakho. Isifiso sami nje ma, nesinqumo esengisithathile ukuthi ngikuhlalisa phansi ma, ngikutshele ukuthi ngisuke ngiyaphi. Nanokuthi ma mina ngisuke ngisaba ukuthi ngizokutshela nje ukuthi ma ngendaweni ethile nani nani. Kodwa ma, yabona namhlanje ngizimisele ukukutshela ma, ukuze kuzophela iy'ngxabano ukuthi singihambile mama sibuye sixabane kanjena. Kodwa manje awungicabangeli, mina ngiphethwe i-stress engazi ukuthi kuphi kwenzakalani. Ngiyaxolisa ma, ngicela wehlise umoya ma. Kodwa ma, Akuchazeke ngizwe. Ma, eish, akusikho ukuthi ngiyakudelela ma, kodwa sekuyaphoqa ukuthi wazi ma ukuthi sekukhona umuntu engihlalisana naye ma. Igama lakhe ma uSipho ma. Wakadlala. Wakhohlwa zonke-ke nje iy'yalo zami-ke. Akusikho lokho ma. Ukuthi usekhona umuntu engihlekisana naye kusho ukuthi iy'mfundiso zakho ngizokukhohlwa noma ngizokulahla konke lokho ma. Ngiyalazi iqiniso, ngiyakwazi ukuraydi, ngiyakwazi okufanele ngikwenze nekungafanele ngikwenze ma. Hayi, kona-ke akunankinga ngoba ugcina ukukhuluma iqiniso. Owaphika umfana, sebenza futhi. Uhlala la edrobheni ma. Uhlala eKenzini ma. Uyi-manager kwamasipala ma. Usebenza khona. Hayi, ngathi uzosala kahle ingane yami. Hawu ma. Uma ukwazile nokukhetha-ke, cha phela mina ngifuna umuntu ozodlala ngegolide lami. Igolide lami phela. Ngicela ngithole umuntu engathi unephokethe eliqinile. Hayi. Mina ma nginethemba lokuthi angeke azangiphoxa. Nginesiqiniseko. Ngane yami, ngithanda ukuthola umuntu o-right ozokwazi ukukunakekela. Yabona la ugula songaselaba. Ukuthi ayihlanganisele so nje. Angifuni ukuthi uthole umuntu ozoba umahlalelo ongeke akwazi ukuthi akunakekele. Eish, otherwise my ngihappy. Angifuni nje ukuthi ngongalokhu uzikhathaza. Hayi ma. Izwani. Ethi ngipotile ma ngibeke isikhwama sami. Okay. Sure. Ngiphekeni ma. Ha, bengizokuphekela bani mina? Wena ungekho. Ukhona igolide lakho. Ukhohliwe ma. Hawu, lingekho ngingazi nokuthi libuya nini, liyephi? Ha. Hey ihaba, hey ma niyathanda ukulwa. Mm. Hayi. Mami! Uyathanda ukubhoreka? Njalo, njalo, hlezi. Yini ma? Nalo phela mina ikhehle elizojabulisa, ngithi wena konhlezi ujabule. Hayibo, jo. Ujabule. Musa ngistress. Awuchaphela ngiyadinga umuntu ozongichithisa isizungu. Niyathanda nje ahlezi ungithola ngihleli kanje. Eh ma, siphantele la. Yazi ngokhonto ibheka. Qombe. Ithi ngibona wena. Ma. Ma, Le foni ithengwe wena mfana. Umkhwenyana wami. Ungithengele ifoni cash. Umkhwenyana. And iyabonakala ukuthi iyabiza, ibiza malini? Ah, ma nawe sofuna information eningi. Ah cha phela ngiyabuza ngithi ngane yami ngithi nami ngijabulele na. Ngiyabona futhi ukuthi ngathi sodla kahle ke la ekhaya Izwani phela. Izwani Ah. phela. Cha phela igolide lami. Angifuni nje umuntu ozodlala ngawo. Yazi ma ngihappy. So nje ngiyajabula ukubona igolide lami lihappy. Angicomplain mana. Ngihambile-ke ntombi ake uphetheni. Amaso order. Awu uthengapheki mina uzoza nokuhle. Ngilinde wena nje. Mana nje mzungu. Sesithengile noma ikhona izo-order? Hayi makhululeka. Kuyasenzakalela manje. Cha phela awusengijahe kanjani. Ungagcina nini ukudla kamnandi. Hayi, hawu mana inkosi awasaqhamuki kanti. Iyathi uyageza. Wena uyaqeda kodwa. Wasenkumuntu uyaphi? Uthi ngi-invite umuntu wami makade lapha uyalungisa inkosi uyaconsa uyahamba. Awuhambi. Ninjani ndodana? Saphila na. Oh, mkhwenyana. Yeah, hayi mina. Ngiyajabula. Uhlala manje. Mina ngizoba sawuthini? Ungathuki ndodana, khululeka. Kusekhaya la. Wamukelekile la ekhaya. Hayi, ngiyabonga. Ngiyajabula nje ukwazi ndodana. Hayi. Ngicela nje ungiphathele kahle legolide lami. Hayi, Angifuni wena kabi ke. ngalo. Hayi. Uyena-ke umama umzalayo. Hayi, ngicela ukwazi mina. Ngiyabonga futhi. Ukuthi ungizalele nalo igolide lami. Hayi. Hayi ndodana kungasabi-ke la ekhaya kusekhaya. Ungavakasha noma inini. Hayi nje wamukelekile ungathuli. Eh. Mami, ngiyabonga ukuthi ungimukele ekhaya lakho. Ngikuthembisa mama. Ngifisa okuhle kuphela ntombazane yakho. Kwakuhleli lokho. Ngiphethe kahle kakhulu. Kodwa mhlawumbe ngathi ayakwazi nje unaso ingane yasomabhizinisi konje kuthiwa ubani yakufanisa nayo nje. Hayi. Ngathi umama ufika ubaba ongizalayo wadla ngamandla. Ethi ubaba udla ngamandla. Ngiyakubona kancane. Hayi ubaba ongizalayo. Yo, hayi. Nankinga. Ngiyajabula ukukwazi ndodana. Hey, ma, ithi ngibona la. Ithi sitholana. Hayi kunjani mama esikodini yabo. Sode. Mama ke siphume sodla out mama. Hey, zambe. Ke sithole isikhathi sokwazana mama ke siphume sodla out. Alright. Hawu ngibona. Hawu, ngathi bowazi ba. Mama azongitshela azana kanjani? Yeah, awumalo. Yabo, Hayibo. Yabo kunalutho. Umavela. Hayi mina ngidala. Asambeni sesizana mama. Isikhwama siphethe. Awusithole. Hey kwenze njani wena uvuka upheke ekuseni nje? Yo ma. Ngizopheka amabhodana akho, ukhumbule phela ke sibuya sikhathele izolo. Ngizopheka umkhwenyana ugcina laleli izolo. Ugcina lalile. Hayi uma bezojikela ethi kangaka. Hayi kahle-ke ntombazane indoda enakekelwayo. Wotatazela ekuseni kangaka nje kwambonakeka ndoda. Ngizokusiza ngithi uqedile phela. Hayi bhuti sevuthi ishebe leso nje wena ukugcina bese ngiyaphaka. Leka-ke ngizokubiza kuthi uzolanda ukudla. Ma? Ngizokubiza-ke kuthi uzolanda ukudla. Yo plus neflu yezolo sigodolile. Oh. Eish. Kodwa sathele mina lo ngicabangayo. Ngaze ngicabange ukufakela ingane yami pho indoda yayo pho intando. Hayi. Kodwa naye uzekhethelo uyabhayiza mani. Akazi umsebenzi wemali. Kunina wathola amathuba uyakwamosha njalo nje avela ngapha nangapha. Cha phela le nto esiyenzelwe lo mkhwenyana izolo. Hayi ngiqala ukubona into enje. Kuyafana noma ngayithatha le ndoda uzekhethelo ngizomenzela mina yonke into ngoba akawazi umsebenzi wemali vele. Hayi cha uNkulunkulu sewungixolela. Hayi cha asilimeze itsheni ngiyayithatha le ndoda. Ha. Nobabakhe naye ngambamba kanje. Ha hayi. Sewungixolela impela ngeke. Ngixolela impela uzekhethela. Sipho ubheke mina. Uthande mina ngedwa ungenzele yonke into. Uhlukane nozokhethela. Ngifuna njengoba wena uhlala emzini ongaka, mina ngihlala emkhukhwini uze uzongakhela umuzi lo wami. Ngifuna uzohlala la endlini yami. Ngifuna ukuthi ngibe rich ngawe. Zekhethelo. Thatha yena ukudla ingane yamnikeza umkhwenyana. Uma ngiyabonga. Wenze sure ukuthi uyakudla uyaqeda lokudla. Inhliziyo yendoda iqala esiswini. Hayi, ma. Akunankinga ma. Asiphinde. Ngicela ubeke iglasi phezulu ma. Wenze sure ukuthi uyakudla uyaqeda lokudla. Hayi siyambongela mameza. Mkhwekazi sengiyabheda nami. Mama ngivulele phela. Kudla kamnandi siyabonga ma. Selivuthiwe. Hayi. Hayi. Ngimthemba impela-ke yena uSibhondo akashaya eceleni. Usigodo ngimazi kahle. Khona ey'ntweni ezinje. Hhayi le ndoda kile yami ngempela sengiyithathile. Bozokhethela bazobona ngubhayi. Usemncane kabi nje futhi usazoyithola nje futhi yena indoda. Seyongixolela nje ngempela. Mngani. Ziyashisa. Ziyashisa oh. Mngani. Yokhumula mfana wena sahlangana naye siphuma lapha eClub Senders. Yeah. Hayibo, wangi-approach umfana. Wena manje. Wathi date. Wena. Ngathi ngiyamngena. Wena manje. Mngani. Mngani lalela. Mngani ufuna ulalele yezwa. Ngathi dress. Leyana ke. Mngani, wangipick up mngani. Wena. Into zokuthi kulo khomba iteksi mngani. Ah. Wangilanda umfana. Ha ha. Yabona yabona le hotel lena isho mngani. 5 star hotel mngani. Ha. Sidla leyo ngami labalungu baba. Wena. Wathi phone. Wena manje. Yazi mngani angikhona namanje. Mngani izophela already. Uthini? Ngiyafika nini mngani? Mangifika wangasela he sengiyazidalela ini. Mngani wamtshela ukuthi haka sangwazi nginomuntu. Mase ngabona ifoni isigogwane. Waba la. Leko mngani yazini? Guess what? Sangathi ethi umuntu wakho phela sizombona ini. I'm already naye. Mngani, mngani. Weza uguy. Weza uguy ngemoto yakhe. Wafika ngehavala umfana. Umfana wasikhipha nomama. Ah, hayi bo yini mona mkhona. Ah, ngize nomgosi walaba, wona uyahamba. Mngani sazikhipha mngani sabelethe ebusuku mngani. Sikhona Walala umuntu. Hayi bo mngani. Sikhona. Hayi bo mngani. Ah. Oh, wenza nje. Hayi. Wenza nje mkhozi. Nane. Kodwa ke mngani noma ngingathanda ukhona mina umuntu wami ngiyamthanda. Yabona futhi mase kuzoba isakazo umalu. Walala sisi ngamtshela ukuthi akunala uyakhona. Ebusuku kanje walala. Izwayo. Manje kwathi mangivuka sicabanga ngiyophepha ukudla. Umama wathi lutho hamba nako umuntu wakhe. Izwayo. Levels ngani. Bye ngani. Funa buyele kuloya. Hayi loya bekamjamba makamthathe. Size nemithi. Ngena. Awuwe kanti. Uyobuza nokuthi ngimthola yini uzokhethela. Cha usahambe nabangani bakhe baby shower. Kodwa khululeka ngingahlala kumlindi. Ngikade ngikhohlwe indaba baby shower engingayisho. Naphila kodwa. Ngiyaphila ungangibizi ngoma. Bize ngontombi. Ngiyakuzwa. Ngabe uzobuya nini? Hawu ngangibuza omunye umfazi nami ngumfazi kodwa. Ungamangali. Khohlwa zekhethela ngithi mina khona. Yena ngathi le nhlobo engiyithandayo. Chaza ukuthini manje ma? Akhululeka khula phela nawe ungazenzi ingane. Ngicela ukubuya ngisekhona uzokhethela. Ah, hlala phansi, hlala phansi. Asala. Kahle, yini uzakhethela naye mina enginganayo? And mina ngingakwenza kangcono-ke lokhu okwenziwa uzakhethela. Ngakujabulisa ngokwendlulela. No, uyazizwa kahle ukuthi uthini ngempela. Ngizizwa kahle nje. Awukahle-ke akuwehlisa umoya-ke nje. Wena-ke nje uzathola yonke into oyifuna kimi ngaphandle kwalokho ngitshela indodakazi yami ukuthi uyombulala. Take it or leave it. Uyangizongela? Angikuzongeli. Tshela ngathi mina wena ule nhlobo engiyithandayo. Ufunani kumina? Ngifuna wena. Ingane yakho. Oh, hayi mama, uma manje yo. We, ngithe khohlwa ngiyekela ungitshela ngey'ngane mina nawe. Ngithi ngikhona mina. Konke uzekhethela nabo nami ngikho futhi. Ngihluleka singabanga mama kodwa. Awukahle ko-relax wena. Ngazenzi njengane. Sukuma, sukuma. Ngakunikeza okungcono kabi naloku nabazikhethela. Yazi nawe kuthiwa ingubo endala ilahla ingane. Ingane. Indlela endala futhi ayinabo ubungozi. Sisambile sukuma. Ngingasibamba. Eh? Akhululeka uzakhethela ubuya late kabi. Khululeka nje. Awuboni iqedile. Kodwa i-wrong into esiyenza i-wrong. I-wrong. I-wrong kuphi? Umntana wakho, into yenza umntana wakhe i-wrong. I-wrong into esiyenza sobabili. Ayikho into e-wrong. Umntanami sokumfazi wakho. Sumlobolile. So, ayikho into e-wrong. Impilo nje yayizo-understand. Ngicela into le ihlale phakathi, iphele phakathi kwami nawe. Khuleka, ngizozipha umlomo wami. Ngiqala kugcina wenze. Indaba yethu sobabili Muzile, angithi sibabili la. Ayikho obeyikhuluma, ayikho futhi usibonile. Akunamakhamera futhi endlini. Hayi, noma emnandi kodwa wazi ukuthi iyaphila. Angazi kahle usigodo lo uzophelela la. Wami. Umazi kahle shem. Oh, yes. Uthi ngirelaxe. Ngifonele indoda yami. Ke ngithi fafa. Sus. Hayibo, ngathi ayibambi nje. Sithandwa sami. Ya. Njani? Ukuphi? Yazi ngicela nje umzuzu ngelo mncane nje uphume kancane ngoba yazi vele ukuthi usabhizi nyana. Lalela. Baby. Ngikhulelwe. Ayo ngiserious, ngadlala ngento enjalo. Yo! Yazi angikwazi nokusibamba kunini sizama. Awazi angikwazi nokusibamba wema angazi. Bengakamtsheli cabanga, angazi ukuthi aphatheke kanjani, ngiyabazi uma. Hayi. Hayi akunankinga. Soyidingida akunankinga ungasenza isikhathi ukuthi sibonane sokhuluma kahle lento le. Yo, yazi, angazi ngigqume noma ngigibele phezu nombhede. Awu kodwa, awuze ngibulawe. Awu, awu, ngisilika ngamashobane. Ah, woza nana, aye. Yazi angazi ngenze njani Nkosi yami. Woza ngibulawe. Ngikulindele. Ah, ya. Nawe sithi siya-understand anginike injabulo ngahluleka ukuzibamba mina. Hayi good. Njani na? Yaphila. Awu, uyafihla wena hle. Hayi, yo izinto zesikole yabona. Awu, shame. Hayi bo. Ha. Yonke into ihamba kahle nobhuti. Nobhuti wakho uphethe kahle. Hayi bo, sekukhona njani? Awu, auntie. Ngijabulanga. Oh, auntie omningi cabanga. Ah. I can't wait yazi. Ah, ungajahi. Hayi bo. Sengamtshela phela ukuthi hayi sekukhona usiyeza. Sipho Junior, into ejabulile. Engathi yonke into ingahamba kahle mfana. Let's hope so. Ya, hayi kodwa uyaphapha. Ayithi ngihambe ngiyoqedelela izinto le endlini. Yo. Ah, phela uze uzongibona ngizohamba ngesitolo ne. Sohlangana kuvela. Uzeza le ekhaya. Ah, hayi njani? Hamba, hamba ushintshe uzofana late. Ngihambe esitolo manje sohlangana esitolo. Bye bye. Kahle kahle ke. Yebo mina angikhathalanga. Hayi bo, ngibuya emithingini yomphakathi. Hayi. Badina kanjani nalabantu ngamanga bantu. Yazi nje amakhansela. Nawe athemandela lezi zinto lezi. Hlala la yes. Hayi. Lomi. Mama yazi mara yazi every day kwenzeka izinto. Ziyahephena. Kuphi? Amakhansela adida. Nami ngiyadideka la. Mina ngihappy Kunini now. athi azosakhela nisahlala emkhukhwini. Awumi ngokwakhelwe mama. Hayi bo phela kumele ngibe nomuzi nami. Mama. Kujabulani ndawo kwenzenjani kanti? Eh, Ngikhulelwe. isisu. Sipho Junior. Bazojabula bo. Mama ngihappy. Umuntu okuphethe kahle phela noma ngabe uyamenzelwa. Washesha kangaka? Hawu ma ngisuwe. Sejahwe ngempela. Ha mama uzokwenzakaleka. Yonke into Yonke into nayo ingane awazi wena lo. Ah mama yabona ke yabona uba negative lokho. Kumnandi ingane mayingakabikho uma sikhona. Awazi iy'nkinga eziba khona usheshile kodwa. Umuntu engizolithinking ngazo noma sihappy kanje. Ihephe kwamanje ngithi ingane kabi khona. Oh mama. Mara ngihappy. Wena nje ukuthi ube positive mase ke ukukhuluma izinto ezenzeka le estradeni kobani banhle. Yini inkinga ngakho kathi mama? Yazi mama ukuthi uzojabula mara ye. Sizawubona khona. Ye wamjikela umuntu, uwe lo muntu. Oh mama uyajikelana nawe manje waphansi nyana. Hey. Hey yabo umuntu ngamadoda ngempela. Hey. Uchaza ukuthini ngalokho ma? Umntu ngamadoda ngempela. Hayi ngeke ngeke. Ngicine ngilalele wena khululeka. Uzoyikhulisa ingane. Okay ma. Akunankinga. Yazi ma ithi ngibuyele ekamereni futhi bengithi ngizokuthi nje bengisarestile yazi. Uthembisa umshado yini? Mama uzongishada, wayaba negative nje. Angikho negative. Mina ngisembheka umzukulu wami. Mama abantu bayashada, umntwana uyeza kushada noma sekakhona kusekuthi nje i-must ukuthi kushadwe-ke umntwana abe khona yonke into izoba right. Angithi bona namanje yonke into i-right. So uyamazi usuzobalekelana. Bese ngisholo nje ukuthi phela mangathi uyakushiya usuthola omunye umuntu usenengane uzokwenza njani ngale yakhe. Hayi ma, usungitshela kuye manje. Ayakhuleka ngane yami, ngongenzela into engikhathele kabi. Akangishiye kodwa uma ucabanga ma. Amadoda ayajika ngane yami uma lala ephenduka. Hey, mani yamangaza. Ngiyadlala wena ngane yami, ngiyadlala. Mama ungadlali kanjani? Hawu kahle, hawu ngiyile wena ngibuyisa ingqondo. Hayi mama ngidlala kabi yazi. Umuntu amkhathele kabi. Tea, coffee. Itiye. Kodwa Mntungu uyashaya into yakho. Hayi cha. Ha, hayi masengikhuluma nini yazi wachazela ke. Hayi, khona amadoda la ngaphandle. Angiyabona. Mama wasukhuluma ngoMntungu wasuchazeka kangaka manje. Hayi bo. Wenze njani mama? Ngathi uMntungu umkhwenyana wami usengilethele umzukulu wami, kumele ngijabule kodwa. Mama. Hayi. Kumele ngijabule. Uyamangaza nje, uya-actela mama. Hawu sengenzeni manje wrong, awusangazi manje wena. Hayi mama usuzozichazela kangaka. Hawu. Hey. Awulethi itiye wena, ulethi ingqondo mina. U-happy man, like really. Yebo, ngi-happy. Abantu abangeke ba-confirm. Oh ma, eish. Ayi umuntu ubhorekile namhlanje. Phela siphe nje siseloke offline usuku lonke ungene kanzima kulokishini. Kanti nento ekumele ngikutshele yona ngaze ngiqhame ngakho. Into enjani leyo ma iza nazo. Hey. Inzima njengoba ngazi ukuthi uzoyithatha kanjani. Ah, ma kanti ngami. Hey, ngane yami ngikhulelwe. Hawu ma, izindaba ezinhle musilezo. Why manje makuphatha kabi? Hey. Ngane yami inkinga Ma. ukuthi ngikhulelwe ingane yesikhulile. Usekhomuphi ma? Usekhomuphi? Lo wakho. Hey, ithi uyadlala. Ma, ithi uyadlala. Ma, ngikhuluma nawe. Iqiniso. Hey. Yazi angazi. Ma ungalingi nje ufuna ukuthi usipha siqhathe mina nawe. Ungalinga nje. Awungitshela into engitshela yona. Ungalinge ma. Ngane yami ngalinga. Hey ma, Wafika la ma. Eni Wafika la wena Hey. ungekho. Yaba ukulingeka kwami. Iqiniso leli ngikutshela. Ma. Bengisilima mina. Ngizalana noSipho ngithi uyayamkela uyabamkela ubudlelwano bethu. Kanti wena uzohamba ngomuva ma. Into yanini la kwenzeni kwenini bengikwenzakalani bengikuphi kwenzeka yonke lento le wena nokulinga kumdala kangaka. Musukhuluma into nawe nje ungayizwa nje esangeni futhi. Umdala kavuka uzongitshela into engitshela yona. Hawu. Uvumela uSipho umuntu okufika la azosiqhatha mina nawe. Yazi angikholwa. USipho wami. Hey, hayibo. Phela Sipho bengakabi indoda yakho. Kusho ukuthini lokho? Uthi umuntu uthathe emntwini. Uyazi ukuthi uthini ma? Inhliziyo ayikho. Wazancola umuntu omdala ngizwe ukuthi ngithini? Uncolile ma. Futhi ukuthi ngifonele ngijwayela kabi. Ngijwayela kabi. Ngaze ngalenza ihlazo kodwa hayi. Sikananda wami number 1. Bengaze kugcina. Uzowahlanyisa nje. Sithelo sami kunuka la, ngicela ufike, kuyaphuthuma. Ngicela ufike endlini, kuyaphuthuma. Ujabulile ukhisimusi. Inhliziyo ayikhetheki mntanami, uzoku-understanda lokho usukhulile. Inhliziyo idla ekuthandayo. Hayibo Siza, yini wakhala yini kwenzakala? Hayibo wangibiza ngokuphuthuma yini? Oh, ngiphoxekile serious. Uma mina into eyenzile nobhuti wakho. Yo, Sebenzeni futhi. Ngikhulelwe. Usiphaza ukuthi na mangingekho mina ekhaya akwazi ukuthi na bayatshontsha noma uma ukhulula ingane yakhe. Ini? Yo. Yo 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 yo, uSipho uyenzani mama? uSipho. Yo mfethu. Akwazi nokuzehlisa ngikhuluma naye mfethu. Akaqeki, yo ngixoxa nobuhlungu, ibuhlungu ngiphoxekile. Yo, Sipho. Ngizokhulisa ingane yakhe kithi noma mami. Hayibo uSipho lo wakithi. Hawu Cabanga, ngijabule ukuba nengane nayo yonke into beyi-right. Engijabulisa ngazo zonke iy'ndlela ungacabanga. Ngitshela imali yodwa ukuthi ukhona ingane yakhe. Ngimthemba kangaka. Yo mfethu. Ngicela ukubuza ngenze njani makunjena? Ngenze njani? Angazi ngenze njani. Oh, Ungakhathazeki ngizothola ukukhuluma naye yazi. Into eyenzile makhe wrong. Ibuhlungu, Sipho. ibuhlungu. Ayi, ayi, ayi. Hashi makayazi danki. Danki umuntu omnyama nje. Akanadanki vele. Akanayo shame. Mina wonke. Yo. Alala nomama wakho. Nomama, umama ongizalayo. Mama naye yabona mama ukhohlakele. Uthi umuntu emeze endlini azombona kanti uyazi ukuthi uplanani. Yo, hayi mina. Sipho. Amele ngikhulume naye ngamampela uSipho. Ukhulume naye ngicela. Yo, hayi hayi hayi, hayi. Sithandwa sami. Sithandwa sami. Uqophele ekhaya. Ah ah ah. Yebo, yebo. Mina ngiyenza isikhandani. Kwenzakalani? Awungitsheli lokho. Awungitsheli lokho. Awungitsheli lokho. Wena kahle kwenzakalani? Into ezokuthi uze la ekhazela noma kwenzakalani? Uzongitshela ukuthi ukhwele ingane yakho. Ungitshela Mana. Lalela. Uyangijwayela. Uyangijwayela. Wena kama kwenzakalani ngawe? Asikhulumeni kahle ntwana. Sihlale phansi. Mina ngihlale phansi. Mina ngihlale phansi ungitshele kabo leso. Leso simoya. Hawu. Ake ngichaze kwenzakalani? Yabona? Kwenzakalani? Wena ma wena wonke. Bothina ngathi umuntu wami la ekhaya uzombona ungenza nje. Uwena ungenza nje ma. Ah, buye buye. Ungitshele kabo leso. Ngabaleka inkinga zakho. Kahle-ke ntombazane la mina kwami la. Manje kusho ukuthini lokho? Iy'nkunzi embili azibusi esibayeni sonke. Manje Le nto lena idinga umndeni ngathi. umngene kunuka wena. Mina kufanele khona la mina ngikuphuthuma. Ngabalekela iy'nkinga zakho. Hayi ngibaleke. Uzodibana ney'nkinga zakho. Ngabalekela iy'nkinga zakho babo. Wena-ke uzekhathelo mina lana kami la. Angikwazi ungishayela umthetho. Akwangeke futhi ukwazi ukuzongilwisa kami lana kami. Ma, Iy'nkundla zimbili azibuse esibayeni esisodwa, komele ucaciseke ukuthi kwenzakalani. I-right lento oyenzile ma. Ngize nomuntu wami wena uyenza kanje. Sipho, akocacisa indaba zakho. Kwenzakala kokhetheke phakathi kwethu. Mara bengichazile kodwa ukuthi into yomndeni yabona. Sipho, akomele indaba zakho. Ungenzisilima Sipho, ungenza kanje. Kwenzakalani? Cela. Kodwa bese ngishilo ukuthi lena idinga i-family issue. Akunafemeli, akunafemeli. Sipho. Niyangijwayela. Besisodwa la ifemeli ingekho kwenzeka yonke into. Ungenzisilima Sipho. Ngenziwe zonke izinto ezingathi uyazi ukuthi nawe uzokwenza njengoma. Yabona nami angazi kwenzakaleni. Vele kwazenzakalela nje. Yabo kodwa Yini eyenzakalile? njengomama nomdakazi yabona. Usuke ungithini? Ah, ah, iza la. Wena sodlala wena phela kocacisa kwenzakalani. Senzeni ma Sipho? Kwenzakalani kanjani? Sipho, Cha phela yabona manje asisazwani manje ndodakazi yami. ngikhulele noma ukhulele ngapha Sipho. Yena to Kodwa Ukhulele mama wakho. yena to eremoni ilungile le deserve leyo nto. Ushile ngudlalele nawe ushile. Yebo kanjani khulela nami ngane yakho. Sipho ngenzisilima Sipho. Ah, hey, kahle, kahle, oh, ah. Esesimoya ma uchaza yabona lento le manje kodwa asiyeke le ndaba leyo ngicela ukuyishela kini manje mzini yabona. Khetha Sipho. Khetha Sipho. Sefika isikhathi manje. Usenzile ma wena. Lapho ngikhulelwe ingane yakho Sipho. Ngikhethe Phakathi kwami noma usenzile ma ngithi.